Ngizobonga kakhulu amandla la ekhaya, ngizobonga. Ngisizakale kakhulu, ngihlala ngisizakala la ekhaya owesithathu lo nyaka ngiza la ekhaya ngiphila la ekhaya. Ngiye nganenkinga kakhulu ubaba ngeSunday edlule. Ngizobonga manje ubaba uright. Ubaba uyaphila manje sasingeni 1-on-1 ethembisa ethu kukhona umama sangathenga izinto kufanele sithenge sibe sesithenga la esitolo Sunday ledlulile mangicabanga ukuthi abanye bambona ubaba lana ehle lapha ya akasangabe right ngasheshe ngasukuma ngambona ukuthi sekuyaphinda futhi lento ebeyimphethe kodwa ngizobonga amandla la ekhaya ubaba uright manje ngihamba naye lapha yana ubaba uright ngithi ngiyabonga. Ngiziyabonga kakhulu ngizonikhuthaza ukuthi noqala ukufika la ekhaya asebenzise izinto za la ekhaya ungahlanganisi mina ayisekho into engiyisebenzisa ngaphandle kogcobo la ekhaya ngithi ngiyabonga ukuthi ubaba uphilile bathi sithenga amanzi amakhulu sathenga la usawoti omhlophe kwaba isipiliti kwaba amafutha a-red kwase kuba isinye isigubhu bekufanele ukuthi asiphuze ngoba ubevaleka bese abayicollapse uthola ukuthi uyama kakhona ukuhamba so manje ube right waphuza lamanzi lawa wafutha futhi endlini ngalesipiliti nalamafutha lawa waba right manje uright ubaba uthe saphuza lamanzi izolo uye wagabha ubaba wagabha emini kade ephuzile ekseni bengivuka njalo ekseni ngiyamphuzisa uye wagabha ngathi hayi iyaphuma manje lento ngathi hayi wayasho ubaba namampostoli washo ngathi come out in the name of Jesus wagabha ngathi come out in the name of Jesus and uphinde waphuza namhlanje akazange agabhe namhlanje and nokuphefumula usephefumula kahle uright ngithi ngiyabonga phambili ngogcobo lika bampostoli kuyahlaleka la ekhaya ngiyabonga. I want to thank our Apostle Ibn Hof and Mama Prophetess for what they are doing in our life. Since I came here, it was last year, but I see wonders through this ministry. And I want to thank the whole congregation for your prayers. And we must believe for what our prophets are saying to us. We must believe and obey. Then we will see the kindness of God. As I'm saying, I'm doing a plumbing and construction. But I see wonders this year. As I'm saying right now, I built my house only 3 weeks. Now it's almost finished. For that, I thank God. Shalom. Ikule kakhulu ayikancane. Apha lesonto indisindise kakhulu. Ngoba bendaqala ukusebenza ngo-2000. Ndazophelelwa ngumsebenzi ngo-2023. Ngendaba ukugula ke phofu. Ndilahleka nje ndisuke eIvory ndigibela iteksi erongo ndizowa eJoburg ngongazi ngiphelelwa ngumqondo kodwa ndithe ndisawufika apha esontweni lika Ebenezer Ndlovu noMama Madube hayi ndaba wrong ndaba strong ndisebenzisa insebenzo zalapha itswayi amanzi ikhalenda ioil imithandazo nabantu bebengabangani bandilahla ngoba lokhu sendiyasonta ndenza izinto eziright and ngiyalithemba isonto ndiyafutha ndenza yonke into ekumele uba ndiyenza besontweni kangangoba ndinamandla nako ndiyazithemba noba ndihamba endleleni ndiyazithemba noba umuntu angandizonda ndithina ndithetha thina andinandaba ngoba ndiyathandaza ndiyakhuleka and ndiyafutha noba ungandibiza ngani yazi mna ndithemba lam ngini isonto oko nje ndiphila ngesonto amanzi esonto akhona usawuthi ukhona ioil ikhona ungandibiza ngenja ungandibiza ngani uNkulunkulu khona ngiyabonga.